Yeyi bafowethu konakele. Selokhu ngazalwa angikaze ngibona abantu befaka nje. Angazi nje. Ngiyakhumbula ukuthi ngey'khathi zama-early 90s kusondela isikhathi sokhetho kwaliwa kakhulu, bafa abantu kulwa iy'nhlangano zepolitiki. Kodwa njengoba negama lisho kwakulwa iy'nhlangano zepolitiki, kuyinto zombangazwe. Yebo, baningi abantu abafa bachaphazeleka, imindeni, omama, iy'ngane, kodwa bechaphazelwa yimpi esasiyazi ukuthi yimpi yombango wezepolitiki, yombango wokuphathwa kwezwe. Lento esiyibona namhlanje angazi, lento esiyibona namhlanje bafowethu ibuhlungu. Usuku nosuku kufa abantu ngesibhamu. Sikhule sazi ukuthi iy'ngozi zokufa kwabantu zizobaningi ngesikhathi so-December nangey'khathi zamaphasika ngoba kwande umthamo wey'moto emgwaqeni, abantu begoduka, abantu bey'nkonzweni, abanye-ke bese beshayela bedakiwe badala iy'ngozi ngenxa yokuthi bebhonasile abantu beholile beney'mali. Kodwa lokhu asikwazi, akunayo incazelo, akekho ozophumela obala chaza ukuthi abantu bangenwa ubulwane kangaka, babulala abantu, kwenze njani. Isibhamu siqhuma ubusuku nemini, kubulawa abantu, akukhethwa. Abesifazane, yiy'ngane babulawa ngesihluku, bayathunjwa abantu, kuthiwa umuntu ulahlekile. Namhlanje emafonini, iy'nkundleni zokuxhumana, uyangena efonini uthi uyangena ko-Facebook, ko-TikTok, ufice kunamaphosti o-missing person. Uma-ke walahleka lowo muntu ngeke asatholakala ephila, uyotholakala esebulewe ngabe ebhuthini yemoto, noma ebulewe waphoswa la ephoswe khona, noma wagcitshwa ethuneni elingashoni, nemoto yakhe isithathiwe. Omunye atholakale phakathi emotweni, naye imoto yakhe ishisiwe. Konakele ukuthi kwenze njani asiyitholi impendulo ukuthi yini konakelephi abantu bangenwa ubulwane kangaka, abantu baba nobudlova kangaka ezweni lethu. Enokubuhlungu kakhulu akubona abantu abadala, kwabasuke sebebanjiwe abenza ubukubi, akuveli abantu abadala obaba bano-50, 60 years, kuvela iy'ngane ezino-16 years kuya ko-30. Kuvela iy'ngane ey'ncane okufanele ngabe yisesesikoleni, iy'ngane ey'ncane okufanele ngabe yisema-university, iy'ngane ey'ncane okufanele ngabe ziyasebenza zizama ukuvusa amakhaya. Cha, kuvela iy'ngane ey'ncane, akuveli abantu abadala. Angisho ukuthi abantu abadala bona banelungelo noma kunga-understand-eka uma ngabe bebulala abantu ngale ndlela, kodwa ngithi kubuhlungu, kulahlisa ithemba, kwenza ungaliboni ikusasa uma ngabe iy'ngane ey'ncane zingenwe umoya wobulwane kangaka. Ziyabulala, kuyabulawa abantu ubusuku nemini, kuhlaselwa imindeni. Zolo lokhu kade ubaba uMswele lapha eMnambithi eyofaka itshe lesikhumbuzo labantu abawu-8 ababulawa ngesihluku kabuhlungu, bedutshulwa ngesibhamu, kwabulawa kwaze kwabulawa ngisho ingane encane ngesibhamu. Namuhla sivuka ngey'ndaba zase-Highflats ukuthi e-Highflats sekubule umndeni wonke. Uyazi ngake ngaya kulamasonto adlule, ngaya kwenye indawo, sakhuluma nobaba wakuleya ndawo, simile, ngibuka ubuhle bendawo, ngincoma, ngabuza umuzi ukuthi loya muzi kwena kangaka, kodwa indlu enhle kangaka, umuzi omkhulu, mhlawumbe u5 room, mhlawumbe nangaphezulu, kodwa manje kwenile egcekeni, uyabona kuyisikhothi ukuthi akuhlali muntu, ukuthi yini ndaba bashonapha abantu bakhona. Uthi hey ndodana, abantu bakuloya muzi bahlaselwa, bangenelwa, badutshulwa ngesibhamu bafa. Kwakuyintombazane eyayihlala ney'ngane eziwu2, badutshulwa ngesibhamu bafa. Uthi-ke into ebuhlungu eyangiphatha kabi usuku lonke, uthi ingane yentombazane eyayino-13 years yatholakala icashile, ihleli la yayihleli khona icashile. Kusho ukuthi bayicinga, bayithola, bayidubula icashile injalo, yatholakala iqosheme, idutshulwe ngesibhamu yafa. Ingane encane eno-13 years. Hey bafowethu, kwaze kwabuhlungu, lisilahlile. Angazi noma silahlwe
amadlozi noma amathongo noma idalwa zemindeni namakhosi alelizwe ayebusa bona oShaka abasaphenduka emathuneni bake basibheke benzelwe imikhosi njalo ngoSeptember kuthiwa kwesidzu umkhosi weLembe abakhulumayo abaye beyofika emsamo amakhosi awakakhulume ukuthi cha awakephenduka amakhosi akaphakamisa izandla isivalo isikhali ikimi impi abakholwayo amakholwa amahlelo ngamahlelo wonke umuntu okholwayo ozaziyo ukuthi uyikholwa akathandaze uNkulunkulu wakhe. iBhayibheli lithi ngelinye ilanga uJona esegibela umkhumbi orongi umkhumbi wazika wathi mawuzika umkhumbi kwathiwa akukhishwa impahla kwathi noma isikhishiwe impahla emkhumbini stile umkhumbi wazika kwase kuthiwa no ngeke ake sikhuleke omunye nomunye akakakhuleka uNkulunkulu wakhe. Nalesi sikhathi bafowethu ake nomunye akakhuleka uNkulunkulu wakhe. Hayi bafowethu ake sibavuse onkulunkulu bethu ake kukhuleke koNkulunkulu ake kukhuleke koNkulunkulu isikhathi esikuso sinzima nanti izwe libhubha phambi kwethu izingane zethu esizele sizikhulisayo zizophilaphi zizophila yiphi impilo kuleli izwe ayibo nakho sifa ake kukhulekwa abakhulekayo abakholelwe ezintweni zabo ezihlukahlukene ke kumenyezwe oNkulunkulu kumenyezwe abamemeza bashisa impepho ke kumenyezwe ake kukhulekwe ke kume impi yesibhamu nasi isibhamu siqeda abantu izingane ezincane ezinye zigcwele emajele zinamameda zibulala abantu nangaphakathi bayabulalana ziyagwazana nangaphakathi uzokuthiwa iboshwa ziyagwazana ziyabulalana nangaphandle abantu bayagwazana bayabulalana konakelephi intukuthelo engaka ulaka olungaka luvelaphi kubantu bakithi. Hayi bafowethu ngeke kwanzima hayi kubi bafowethu ake kukhulekwe abakhulekayo ake bekhuleka amabandla wake ame ukubukana ngowesolo ukuthi lo webandla elithile lo webandla elithile ake kukhethwe izindawo ezivulekile indawo nendawo amakholwa akahamba yohlangana amemeza uNkulunkulu mhlambe kukhona bafowethu okungenzwakala. Hayi konakele bafowethu siyafa liyabhubha kubulawa abantu izingane ezincane ezingazilutho izingane ezincane ziyafa zifela izimpi ezingazazi awomama bafe bebulawe ngesihluku ngesibhamu abantu namhla bananembeza banquma umuntu uqhoqhoqho ngomese afe bamshisa umuntu nemoto afe yini kwenzekeni abantu abake bekhuleke bafowethu ake sikhuleke uNkulunkulu mhlamba ngasizo. Ayi